Bafethu, ngokwemephu, izindlu zethu zamaphupho kufanele zibe lapha. Oh, nansi indlu yami yamaphupho. Ibukeka kahle, ngiyithatha. Futhi le ndlu ayibukeki kahle njengeyakho. Inamaphela amaningi nodoti. Oh, kuyesabeka. Hayi ke, bheka laphaya. Ngiyayithatha. Oh, yima. Indlu enhle kanje kufanele ibe ngeyami. Oh, ngizithathela yona le. Oh, cha. Oh, lokho kungishiya nendlu ayisabekayo enamaphela. Inselelo yezindlu zombala ofanayo. Asihambe. Mantombazane, ningakhathazeki. Ngi-ode yonke into futhi nansi i-delivery yethu. Kuhle kakhulu. Masivule amabhokisi sikale ukulungisa izindlu zethu. Oh, yini leyo? Igundane endaweni yami. Mike, lihlanze. Ngiyatsela. Oh, lokho kungono kakhulu. Oh, leli gundane libukeka lilihle. Nginalo uthuli oluningi. Ngiyabona ukuthi wonke umuntu ukala ngezindlu zakhe. Sengivele ngiyazi ukuthi yini okufanele ngiyenze. Oh, Emma, ngiyacholisa. Emma, wehlisa umoya. Kulungile. Ake ngizokuvumela uthole uswidi. Futhi nginombono ophelele. Bheka lokho. Kuhle. Yebo, phuma lapha. Indlu yami le. Manje ngizoyipenda ngokuluhlaza okwesibhakabhaka. Nazo-ke, bheka lolu phahla. Kuhle. Futhi asenze umhlobiso laphaya nawo. Leyo indlela yokugijima yezimoto zami ezinhle. Futhi singabeka ifulegi lapha ukuze wonke umuntu azi ukuthi ubani ohlala lapha. Oh, akukho okungalungile ngami. Bengifuna nje ukubheka amabhukumaka aphuze endlini, kodwa akuzange kusebenze. Ake sizame kakhulu. Oh, lokho kuntshono kakhulu. Manje ngidinga ukufutha ibhaluni. Masenze lokhu. Ngizokwenza indlu enhle kunazo zonke emhlabeni. Wow, kuvele kuphi lokho? Mary, yibaluni lakho lelo. Ha, Mary, unendlu enhle kakhulu. Emma, uyibonile indlu kaMary? Oh, abafana sibevele bazihlobisile izindlu zabo. Yini okufanele ngiyenze? Oh, kulungile. Nginorago bomvana ebhokisini lami. Oh, woza. Awu, umunwe wami. Akukho lula ngendlela bengicabanga ngayo. Noma kunjalo, ngiyamazi umuntu ongangisiza. Abakhi bangenza noma yini, akunjalo? Sawubona. Ungangisiza? Oh, kuhle kakhulu. Kungani ngicabanganga ukunifonela ngaphambili bafethu? Lokhu kushesha kakhulu. Oh, yeka inhliziyo enhle. Oh, kuhle kakhulu. Oh, yebo, ngidinga ukunikhokhela. Nginalo imali eningi, ngakho-ke yebo, nansi. Hamba kahle. Uyithanda kanjani indlu yami? Ingabe inhle? Yeka ubanana omnandi. Linda, ngingawubeka otshanini bami ngikhulise isihlahla sikabanana. Oh, bheka lokho. Isihlahla sami sikabanana sesikhulile kakade. Ibukeka imnandi ngendlela emangalisayo. Futhi ngingaphumula lapha ngishiswe ilanga. Isikoko ne-cocktail enkulu emnandi. Kuhle kakhulu. Awesome! What? Wow, uMary unezikhwebu zikabanana ezikhula otshanini bakhe futhi ngilambile kakhulu. Huh, linda umzuzwana. Nginombono omuhle kakhulu. Ngingenza inkundla ye-basketball. Ngizoba nokuzijabulisa okuningi lapha. Ngingumdlali we-basketball okhokhelwayo phela. Ngize ngamenywa nasemqhudelwaneni lapho saphuma khona isithathu kwabathathu. Cool! Ah, isibhamu esiyisignesha. Emma, ngiyakholisa. Ungangijulela ibhola? Yini? Ukwenze kanjani lokho? Oh. Futhi kufanele ngihlanganise iswing yotshani. Ngicabanga ukuthi akukho nzima kangako. Wow, ngikwenzile. Kuhle kakhulu lokho. Ngizovumela ithoyizi lami engilithandayo lizungeze kulo. Futhi lapho ibhokisi lami leposi elihle lizoma khona. Ngokuqinisekile lishoda ngestika ezinhle ukulenza libe lihle kakhulu. Wenzani laphaya? Futhi wenzani uMike? Linda. Oh, ake sibone. Oh, nami ngifuna ibhokisi leposi. Ngisanda kuthola umbono. Ngizolishintsha leli bhokisi eliphuzi elingenalutho libe yinto emangalisayo. Sizoba nezimbali laphaya. Kuhle. Yini? Amantombazane enza amabhokisi awo eposi? Nami ngifuna elilodwa. Leli bhokisi eliluhlaza okwesibhakabhaka libukeka lisitshefe. Kodwa nginombono. Masibheke idinosaur kulo. Ah, kuhle. Oh, sawubona Mposi. Ungilethele izincwadi? Oh, wow! Ivela e-Afrika? Ngiyabonga. Ngiyajabula ukusiza. Futhi nginalo okuthile kwakho mnumzane. Khona awu! Awu, ngilunyiwe ibhokisi lakho leposi. Ucabanga ukuthi kuyahlekisa lokho? Hayi ke, asikho izincwadi zakho. Hayi ke, ubani lo wesifazane omuhle? Ubukeka umangalisa. Oh, umuhle kakhulu. Oh, ngizokunika incwadi, ndlovukazi yobuhle. Wow, ngiyabonga. Vele ube sezinyaweni zakho ngokuzayo. Ngiyabona ukuthi wonke umuntu ube nesikhathi sokuhlobisa utshani bakhe. Futhi sekuyisikhathi sokuhlobisa izindlu zenu ngaphakathi. Wow, Mike, wenzani? Ngizopenda indlu yami ngokuluhlaza okwesibhakabhaka ngaphakathi. Kuhle. Futhi sizobeka umata wefomu oluhlaza okwesibhakabhaka phansi. Yini enye engiyenzayo? Oh, kulungile. Ngidinga ishalofu lazo zonke izibhamu zami namathoyizi. Babukeka bebahle lapha. Kuhle kakhulu. Hagiwagi, gada amathoyizi ami. Manje ngidinga ukunamathisela amadayimane ambalwa engiwathole muva nje ku-Minecraft ezindongeni. Ah, itafula le-dynamite. Kuhle kakhulu. Futhi ngidinga indawo yegundane lami elisha eliyisilwane sasekhaya. Ngilikamba ngokuthi uJack. Sizozenzela indawo yokudlala. Kuhle kakhulu. Kuhle kakhulu. Wow, uMike wenza umsebenzi omuhle kakhulu wokuhlobisa igumbi lakhe. Ngicabanga ukuthi nami kufanele ngenze into enjalo, kodwa ngesitayela sami. Okokuqala, ake sibhekane nezindonga. Ngidinga impela okubomvana okuthe tshasha lapha, futhi i-nail polish yami ebomvana izongisiza ngalokho. Kulungile, yonke eloquence ibukeka ngendlela ebengifuna ngayo. Awesome! Kuhle. Futhi manje amafu ambalwa abomvana nezithombe nesithandwa sami. Masenze lokhu. Oh, sibukeka sisihle kakhulu ndawonye. Ilapho itafula lizongena khona kahle. Nomhlobiso wami omuhle. Oh yebo, umculo awuzange ulimaze. Ngizogama izinwele zami lapha ngicule. Kuhle. Ah, kuyamangalisa. Futhi nansi ikati lami eliyisilwane sasekhaya. Oh, uyikati elimangalisa kakhulu emhlabeni. Ngiyakuthanda. Ingabe wonke umuntu usevele wazenza izindlu zakhe kanti mina angikayenzi? Oh, lokhu kudinga ukushintshwa khona manje. Ngidinga ukuphenda izindonga ngombala wami ophuzi engiwuthandayo. Ngifuna igumbi elinelanga ukuze lihlale lifudumele futhi lilungile. Oh, oh, inhle kakhulu. Manje sidlulela phambili. Ngidinga isihlabathi ukuze ngizizwe sengathi ngisosebeni lolwandle. Awesome! Oh, kuhle. Nedada lami elinkane elihle. Uzoya odongeni? Nansi irak egcwele yamathoyizi ami engiwathandayo. Sanibonani nonke. Nice. Ngiyanithanda nonke. Futhi kukhona ikhona lapho ngingadweba khona. Futhi ngidlale i-ukulele yami. Futhi lesi sithombe sizobukeka sisihle kakhulu lapha. Bheka lokho. Isithombe sami nenja yami uJerry. Jerry, yithi woof woof. Umuhle kakhulu. Nansi indawo yakho enzane mngane. Jerry, uyafuna ithambo? Uyafuna ithambo? Nansi. Umfana olungile. Lezi zindlu ziyamangalisa. Bafethu, sizobonana maduze. Hamba kahle.